Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. Today ngizokhuluma ngesihloko esithi kusho ukuthini ukuphupha amakaka noma ukuphupha amasimba, indle or i-toilet. Ukuphupha amakaka akusiyona into e-right. Isikhathi esiningi kwenzeka nje. Sike sithi umuntu usebudlalwaneni nomuntu wakho, utholukuthi kwenzeka kanje isikhathi esiningi, utholukuthi uzophupha ulele nomuntu wakho, hlampe phakathi kwenu khona ingane encane, utholukuthi nizoyiphupha engathi ingane ikakile, noma phakathi kwenu khona amasimba, noma khona ozikakele, noma umyeni wakho uyikakele. Lelo phupho lelo lisho ukuthi ebudlelwaneni benu kunabantu abajijela iy'chitho, noma already kunesichitho esisebenza kabi esingagcina sikhoza ukuthi wena nomuntu wakho nihlukane, noma nibe ney'ngxabano ey'ngagcina zenza ukuthi ubudlelwano benu buphele. Ukuphupha amakaka nokuphupha i-toilet akusiyona into e-right. I'm one of the people who are here to confirm. So let's say umuntu-ke awukho ebudlelwaneni, you are just a normal person. If uyithola usesimeni sokuthi uphupha i-toilet noma uphupha amakaka, lelo phupho alikho right, lisho ukuthi wena unezitha noma kini kunezitha ey'gadla umndeni wakho, cause kwesinye isikhathi izinto ey'phoswa emndenini yethu ziyaba nomthelela omumbi kuthina esihlalayo sama-household ekhaya. So ukuphupha amakaka noma i-toilet kusho ukuthi kini kunabantu abanisebenzisela imithi emibi nemithi yey'chitho abafuna ukuthi nigcine nabantu abangaphumeleli, noma nabantu abangatohozi, noma nabantu abangathandeki emphakathini. So ukuphupha nje amakaka akusikhona into enhle noma into e-right. Kunelinye-ke iphupho elithinta wona amakaka. Sometimes akaxoxelwa ukuthi wakwaphupha ugogo wakhe, ngathi ukhokho cause akuyena ugogo wakhe ozala uma wakhe. Waphupha ukhokho wakhe engathi unyuka intaba, mayethi uthi ucela amphushe, mabemphusha, maseqedile umphusha, mayebona esandleni sakhe ngokwasephusheni la bone engathi izandla zakhe sey'gcwele amakaka. Ngokwalelo phupho, what I've experienced is that ukhokho le wahamba engcolise isidwaba. So kwahamba kunenkinga in terms of isidwaba sakhe. It's either kwaba khona lezi zinto ebezenzeka kudala, utholukuthi okhokho bethu bazoba namaphutha. So naye wayesesimeni esikanjalo sokuthi wangcolisa isidwaba, kwaba khona namaphutha ayekhona emshadweni wakhe. So isidwaba sidinga ukugezwa noma kudinga ukuthi kube khona inhlambuluko. Iphupho elinamakaka lingasho iy'nto ey'ningi, kuya ngokuthi kuwena lifike kanjani, but in short lisuke lingazile ngento enhle, so ezobika ukuthi kunezinto ey'ngekho right, engadingi ukuthi kube khona inhlambuluko, ukugezwa noma ukususwa kwey'chitho, cause kusuke kungeyona into enhle. Ukuphupha amakaka, i-toilet akukho right. Igama lami ngu-Asanda, this is my point of view. Thanks for watching my video. Asidibane kwividiyo elandelayo. Until the next time, thank you.